South Africa siyabingelela kuphinda kuplan khona intuthuzo wamkhonazi enibingelayo sivela kwinhlangano Ithuleleni Organization, inhlangano yomphakathi ke eyike abantu ke bakwazi ukuthi ke bazokhipha ke inkinga nekhalo zabo becela usizo. Siye siboneke nathi mhlawumbe ukuthi yiphi indlela esingabaluleka ngayo ukuthi usizo bangalithola phi, nokuthi ke yiphi indlela futhi singaphinde futhi sibasize ngayo nathi masinamandla ukuthi sibalekele ukuthi bakwazi ukuthi balithole usizo. Namhlanje ke sinomfethu ke sinaye la oze ngenkinga ke naye azofisa ukuthi ke acele usizo ngayo. Engicabanga ukuthi ke nathi eSouth Africa mhlambe sizokwazi ukuthi sim-advise umfethu through ama-comment ukuthi ke mhlambe kulesimo abhekene naso azokhala ngaso yiphi indlela angathola ngayo usizo. Newethu kunjani? Hayi ngiyaphila mntababa. Ngiyaphila mfethu, igama bani? Umzwandile Bhengu. Kuphi nendawo? Endwedwe. Okay, bafu. Ukhala ngani Ngcelosi? Isikhalo sami enginaso njoba ngisondela kuthuleleni udaba lokuboshwa kwami engaboshwa ngo-1999. So kuhambe sagcina sigwetshwa ngoba angingedwe ecaleni si-accuse su-5. Ngagwetshwa ke ngo-2001 mangigwetshiwe noma icala lasilahla enkantolo yaseVerelem. Elani icala? Icala ele-rape. Okuthiwa nidlongolile? Yebo. Niba ngaki? Su-5. Nonke nidlongola umuntu oyedwa? Impela kwashiwo kanjalo. Okay. So kushuthi icala silahla ke eVerelem lisuka phi, lisuka Endwedwe. Mali silahlile enkantolo yaseVerelem bathi balisa eHigh Court la eThekwini. So masifika eThekwini kwaye kwaba nje nama date amaningi esiloku si-attenda, egcineni lagcina lesigweba ke lasigweba udilika jail, life sentence. Nonke Sonke soba u5. niyamazi umuntu enamdlongole? Nanisola ngokuthi nimdlongolile? Yebo, umuntu engimaziyo mina wayesebenza ngasekhaya. So kushuthi mase lisigwebileke inkantolo ngathi nje sikade siqeda kugwetshwa ummeli wami kahulumeni wayethe kumina angofaka i-appeal bail. So ngaphakathi ke ngaba nenkinga yamandla ukuthi ngiyenze i-appeal bail, kodwa kwathi ngo-2007 kwabe nje ngathi ngihlalele eselini ngezwe ngimenyezwa Mzwandile Bhengu uyaphuma nge-appeal bail. Awu ngixake i-appeal bail kanjani? Ayi shuthi ngifonele ekhaya ngibatshela hayi bona kufuneka imali ebail la ngithiwa ngiyaphuma. Ngalolo suku engakumenyezwe ngalo kwagcina kuvalwa ijele abasekhaya babalethi kwathi hayi abafike ngakusasa. So ngakusasa bafika ke bakwazi bakhokhe leyo mali leyo yebail ngakwazi ukuthi ke ngiphume. So mase ngingaphandle nasekhaya amukho umuntu wangithathela ummeli wangifunela i-appeal bail. Kucaca ukuthi u-accused le enganginaye ngoba saphuma saba u2 kushuthi nami ngibona sengingaphandle ukuthi kahle kahle ngiphume nomunye u-accused wami. So u-accused seyasho ukuthi hayi ubaba wakhe wamtholela ummeli memtholela ummeli angazi kwenzeka kanjani ukuthi angadili naye kuphela, kodwa kwacaca ukuthi nami fanele ngiphume. So nami shuthi ngithethe ngiphumeleke sinikwa idate insuku zokusayina enkantolo police station yaseNdwedwe le yayisibophile vele. Silandeleke umsombuluko nolwesihlanu sasosayina. Ngasayina ngaze ngakhathala ngayeka ngokuthi alukho usuku mhlambe sibizwayo kuthiwa asi-attende kuthuli nje. Ngempela kwazi kwacaca ukuthi ngishiya phansi ukusayina, no-accused ngithi wagcina eyekile ukusayina. So kushuthi nami empilweni ngiyazama, nasekhaya kwakunebhizinisi nakhona ngafika ubaba engasekho, so engizama ukuthi ngilivuze, ngizama ama-license elikhwa. Kufuneka indaba zey'thupha ngihambe ngenza indaba zey'thupha. Caca ukuthi makuvela kuthi hayi mina ngikaze ngaboshwa ngoba mina mangizokwenza iy'thupha kushuthi ngiyabuza ukuthi ngaye ngaboshwa yena, ngithi mina yangaye ngaboshwa. Bese kuvela ukuthi kuthiwa hayi wena ukazi waboshwa. So inkinga yami nje ileyo kakhulukazi engifisa ukusizakala kuyona ngokuthi vele necala angilenzanga. So nangendlela ukuphuma kwami ngizothi noma kwaba inhlanhla ukuthi ngikwazi ukuthi ngicine ngiphumile ngibuyele ekhaya, kodwa ngiyafisa ukuthi ngathi ngingathola ukusizakala ukuthi kulandeleke ukuthi ngoba ngokwami ukubuka ngibuka ukuthi mina ngangixoshwa bebalekele ukuthi basho nje ukuthi hayi icala kahle hle angixhumane nalo. Okay, naphuma nonke no5 ngempela? Saphuma saba u2 kushuthi aba
abawu-3 basala ngaphakathi. Manje usele uyedwa osele ngaphakathi. Omunye uphume ngisi last year, khona uphume last year. Omunye ugcine eshonele phakathi. Naye lo wesithathu uphume ngaye ebheli. No, kusho uphume nje ngomyalelo wakhona ejele ngokuhlampe sekuphela isigwebo. Iparole. Yebo, iparole. Okay, lo munye washona ngaphakathi. Omunye washona ngaphakathi. Oyedwa usela. Oyedwa usangaphakathi kumanje. Mana-ke mfethu ngifisa ukuthwala. Nonke nihlala ngandawonye. Yebo, sihlala ngandawonye. Kunina because phela ngiyazi lapha entweni mfethu siyaxoxa, yabo. Ngiyakwazi ke mina. Yabo. Angifuni ukuthi ushaya mina nge-2-1, yabo. Kunina noba u5. Nonke beningalazi icala. Ya ngizothi masikhuluma nombani uveza ukuthi halazi icala. Kodwa ngokuphelele mina ngiyimina nami ngizazi ukuthi icala angilazi, angilenzanga. Kodwa nkathi vele sime eboxini sonke amukho wayelivuma icala wayethi uyalazi. Phela icala liyaphikwa. Sengisho ukuthi mangabe seninodwa nixoxa angithi yabo. Ningasekho enkantolo. Namanje njengoba nihlele eminyaka enje nibhantinta yonke into njengaleyo niyazi ukuthi ke isimo sikanjani. But ke niye nikwazi ukubona mhlawumbe mawukuthi hayi ingathi khona kunina mhlawumbe boyicala olaziyo. Yona ke ummangali uthini kunina uyaqhubeka ubethi nini enamnukubeza. Sesingaphakathi sesibhantinta. Ummangali wagcina nje enkantolo angiphindanga ngezwe lutho ngoba kahle babefike ngomsebenzi lapha ngezwe kuthiwa sebehambile sesingaphakathi inkontrakt yabo siyithuthile. So angikaze ngaphinde ngezwe lutho ngaye. Ngagcina nje kade sigwetshwa kuphela. Lo ophume eparole besikhathi enza i-victim offenders dialogue i-VOD uthina akazange atholakala yini ummangali. Ephumile anginalo ulwazi akukho ngathini ngaze ngisondelayo naye akukho engike ngaxoxa kakhulu naye ngecala esephumile ukuthi kwenzakalani. Yebo. Okay mfethu. Njengamanje kahle ke usizo oludingayo no-first assist kulona ilona luphi? Njengamanje njengoba ngila ngisondele kwinhlangano yethuleleni ngifisa ukuthi mhlambe ngisizakale mhlambe ngithole noma ummeli ongangilekelela ngikwazi ukuthi abhekane naso istate ngoba anginawo amandla okuyitholela ummeli mina mhlambe angilandelele ngikwazi ukuthi ngigcine nginxeshezelwa ngokuthi ngihlala isikhathi eside icala ngingalazi. Namanje nonke nobabili nisangaphandle ngiyaphi ibheli? Yebo kusanjalo impela. Nisasayina? Ayi ukusayina ngayeka kudala. Wayekiso ba? Ngayiyekela mina ngoba ngibona ukuthi ayikho into eqhubekayo. Ngaye ngamane ngakhathala kanti kwagitshelwa nangemali ngibona ukuthi ayikuphela imali la. Uzoboshwa phela. Lokho ngangicabanga kodwa ngase ngilindele ukuthi sengosho ukuthi nami sengisayine kakhulu nanokuthi uhamba ngagcina ngiginqa ithupha kwacaca ukuthi mangiginqa ithupha kwavela ukuthi mina ayanginalo icala. Inkantolo wayibikela ukuthi amandla noma police station benisayina khona ukuthi hayi awusana amandla okuqhubeka lokho ugibela uzosayina. Angikaze ngibike ngamane ngayihoxela nje. Uaccuse wakho yena? Hayi naye wamane wayihoxela. No. Ngiya understand. Angisho ukuthi njalo sengiyasho nje ukuthi ingavuki into njengaleyo because sorry mina I understand ngiyabona futhi ukuthi yabo kubhekwephi yabo. But ke siphethwe izigebengu mfethu yabo. Uhulumeni nje wethu nje mfethu yabo inswela boya. Nangisho ucela umlomo lokho yabo. Ngoba ziningi ikanda lesesivelile ngayo uhulumeni impela yabo. So ke namanje njengoba ufisa ukubhekana nazo lesikhondla esinenkohlakalo ngaphakathi nesiphethwe abanye abantu abayizinswela boya bethi izinto ezirongo kodwa bekuhulumeni khona kuzolweka makulweka ngithi yebo. But ke nabo bazobe befuna izinto lapha abangakwazi ukuthi bavike ngazo babhace ngazo yabo. Awena ke wedwa ngizolingisa nangombopho nje mkhumbula umbopho Nkosi nachiya ngithi yabo.
hey uphele more than 10 years mbobo, ungaphezulu ka 10 years. Lo wayeboshwe icala lokuthi kuthiwa wabulala ke umholi weqembu lenkatha lapha elindelane, yangithi yabo sahlana lapha e-B3. Namanje ungaphandle ngento engazi ukuthi ibhekwephi, yabo. Yabo. Ungaphandle ngebheli aphili njengoba nawe ungaphandle ngebheli aphili. Okusho ukuthi ke unyoze nishone ningaphandle ngebheli aphili, yabo. Lezi zwayo ngithi nje siphethwe abantu nje, angithi yabo uhulumeni kahle kahle nathi abantu uhulumeni nawo nje angazi ngizothini, ngithamba ngibeka igama ngathi mhlawumbe liyalumela nje, yabo. Uhulumeni nje mfethu, yabo. Because uma ufike wenza iphutha wagweba umuntu nge-mistake, admit phela ukuthi no mfethu sakugweba ngephutha, sicela ukunxephezela kanje, sudlule empilweni, uqhubeke nempilo. Impilo yakho manje unyawo oluphambili olunye lisemumva. Yebo kunjalo impela engikwenzayo akwenzeki, impilo nje ijamile, angazi ukuthi kwenzakalani empilweni yami. Nami ngizama ukuqoqa nami umndeni, ngikwazi ukuthi ngiphile impilo e-right nje, ngikhule ngibe nomndeni wami ngoba ubaba amsekho, yimina obhekile ikhaya. Kodwa inhliziyo yami ibuye ibe nalo ukuthi kunale nkinga le eyagcina iyenzeke kanje, ngaphuma ngiyaphila ibheli ekuthuli ngayo, engazi ngempela ukuthi kuqhubekalani. Phela ama-fingerprint yakho mengaveza ukuthi uke wagwetshwa, which means you don't have a criminal record. Hayi impela kusho kanjalo impela nje baye basho kanjalo mengikhuluma nabo ngendaba zama-fingerprint ukuthi hayi awukaze nje waboshwa wena, udlala ngathi. You are a free countryman phela makunjalo, but angithi njengoba ngisho ukuthi uhulumeni angithi uyena manje obambelele ngesidindi, yabo. Impela kunjalo kahle hle, babambelele bacashe ngesithupha kahle hle bona. Bacashe ngesithupha. Ummeli awunayo? Ummeli anginaye. Okay, lo ubafo lo oqala ukuyena eyaqashwa ngayo ibheli aphili, yena unawo ummeli? Mina njengoba ngisukumile kahle ngoba siqhelelene naye, angazi ukuthi naye yena uwenza luphi uhlelo noma uthuli noma mhlawumbe naye kunohlelo aphezulu kwalo yini. No, kulungile, sizozama uku-assista futhi sisebenze le line, yabo. Sibone ukuthi ke kwenzakalani mfethu. Yebo hayi ngiyabonga kakhulu, ngajabula kakhulu impela mangagcina ngisizakalile, ngikwazi ukuthi nami nginxephezeleke kulesimo engabhekana naso. Sizosebenza mfethu. South Africa ke sivale la, simi la. Sizobuye size no part 2 ukuthi uqhubeka kubheka phi, but ke baningi abantu ababhekene nalenkinga le bafethu, yabo. Nizomkhumbula umfethu uMagqozi igoso lelaze lagwazwa ibhodlela ejele, nomfethu wasemlazi nabo abanesimo sokuthi babhantintile, kodwa manje yithuphe nzaba akuveli lutho. Asazi ukuthi lempiqa badala noma lenkwichugwebi yenzeka kanjani, kodwa ke okwamanje sicela ukuma la, sizobuya no part 2. Sawo cash up nomfethu ngezethu zangaphansi kwetshe, sixoxe izethu. Ngiyithanda nezindaba ngakunibuza ukuthi umuntu wayeboshelweni, anihlangene nalokho, yabo. Lokho zonesize ngakho la kuphela ukuthi kanjani mhlambe kuyoxwa ngesikhathi mawuthi ngelanga ngesikhathi esiyovuma nothi kwamanje angidingi iquestion njengaleyo. Mne wethu kulungile program, sizosebenza mfethu, yabo. Siyabonga ivale mfana.